Sihlanganisele umndeni wakoShezi nabakaMkhwanazi. Bengicela ukuzwa sihlangene kanjena sonke ukuthi ngabe njengoba kuqhubeka umcimbi umshado, ngabe ngasemalobolweni kwagcina mswanaphi? Sesofika uhulumeni uthi bayanituza, hhayi akashothi ngalutho, akhupha wonke, akhupha wonke phela. Ngoba sogidisa njengane yakaseli ngoba ngakho Waphelela konke, akekho okusele. Hhayi, asikolotanga. Ah, siyabonga. Amazwi amahleke lawa agcwele. Angazi kodwa na amagama ngiyawezwa qhamuka kahle. Ukuthi kuphelele konke, akukhona entwani lutho. Nami-ke sekuyukudlulisa-ke kwabangaphezu kwami ukuthi cha, ngibahlanganisile, kwakhulunywa kwagciniswana la. Kungaze kuqhube kanti kuqhubeka umcimbi kanti khona isikweletu esikhona. Baba, kusho ukuthi themelezani ngendlela yenu-ke bese siqhamuka nathi-ke sesibhala-ke sikhuluma ngendlela yasekhaya. Noma ugcina nje usiko lenu ukuthi lokho sekushiwo akukho engichaza kusho. Zabe udadewethu yakwaNtuli sibona. Zawumashezi. Basuyigidisa lana ngithanda ukuthi ungathi nangabeka umkhulu inkulumo emzini izwe nabo ukuthi ukuthi nilalele. Ngoba niphathe kahle kanabudadewethu. Nakunento e-wrong anisibize sitshele. Sibheke ukuthi kanti ngitshelile-ke naye wathi mntanami lo uyakhona awazi. Nangabe kodwa kufike kunelwane usiphakele owuphakela nawe ngoba lapha kusemzini kuyahlonishwa-ke emzini. Ngiyaphela la. Siyabonga Sigananda. Shezi. Hlaba. Akusho ukuthi uyasikhulula ukuthi simbize ngoMaNtuli, singambizi ngoMashezi. Cha, sibonga kumalume, ngiyakuzwa kahle. Sibonga lokho akushoyo ngoba kade ngikhuluma yena. So ingakho sithopha yena egameni lokuthi selikhulumile lonke iqiniso walibeka. Thina-ke mase sisekhaya sesimbiza Msindisi. Silele singalele, sikulele siphisana. Awu, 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 awu. Silele singalele, sibulele siphisana. Awu, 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 awu. Silele singalele, sibulele siphisana. Awu, awu, awu. Silele singalele, sibulele siphisana. Awu, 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 awu. Yakhuleka iy'nkomo ekaNkasa. Sithi-ke ngalezo nkomo sicela kungabi khona umkhuhlane phakathi kwalela khaya likaNkasa. Cela ngabikho umkhuhlane. Cela ukuthi-ke. Uma belele balale bebabili bavuke bebathathu. Ziyakhuleka iy'nkomo. Amasuka uncamane. Siyacela ukuthi ababengezwele nabo bangabameli kulo mzimba okhona njengamanje. Siyacela lokho ngoba sicela okuhle kodwa kuyamuzi. Uyamuzi umuzi walapha kwabangidawo. Ubaba walo muzi uMzwenhlebo, siyacela nakuye ubaba uMzwenhlebo ukuthi asibhekele iy'ngane lapha ekhaya. Ulila amkhwenyana. Yakhuleka iy'nkomo zikababa uMzwenhlebo, sithi ke cha impela labo ongezwani nabo aze angalokothi abameme beze kulo mcimbi, bame khona lapho abame khona. Ngiyacela-ke nakumfowethu omdala uyise kamkhwenyana owashiya. Siyabamba liyaphula ibhubesi. Ayikhiphe ingane, ayikhiphe ingane, ungemva thini, ayikhiphe ingane, Ungemva thini. Ayikhiphe ingane, Ungemva thini. Ayikhiphe ingane, ungemva thini. Ayikhiphe ingane, ungemva thini. Salungivimba man. Mqeshi. Mqeshi. Abengaphi? Ababe hapha sesingapha. Shono! Shono man. Untulize usizo. Hakusethu Siyamthulule. Hakusethu Siyamthulule. Hakusethu Siyamthulule. Emene Ithu Siyamthulule. Uyise kamfana, uyise kantombazana, uyise kamfana, uyise kantombazana, uyise kamfana, uyise kantombazana, uyise kamfana, uyise kantombazana. Yonini Yonin is yo Yonin is yo Yonin is yo Uy Uy is yo Uyayivubela Uyayivubela impi uyayivubela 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 impi uyayivubela. Indaba ezithi. Yeah. Manje Yeah, phethe. Asilethe. Uyezwa sengihlebele, uyezwa wena usufuna isibindi nje uzosenzani ngoba ngesaba uyozobe esebenzisa lo mehlo. Nangu beseza. Kade thini ikalamba kade lenza njani? Lithenge likhulu but lenza njani? Sisters kasomateksi ngishisa njena anawo makhasimende kakhulu sibashiya Sebenza nyawo. ngeke kusebenza amateksi. Sebenza njani? Wena wawushutha ividiyo. Kuyasebenzeka. Ininja wakho ushaya kanjani ngoba Kumuna ihamba ngenyawo. Kampani. Ayingeke nje uthi ayiteki. Ngabuya ngafisile ukuthi ngabuya ngalifaka ngabuya Ayike ilabheda ke. Nihambele nje nina ngesingathi. Awa ngoba nayo igiya apha esentweni. Angeke uze uyisebenzise kakhulu manje. Manje simnene amaletha. Thank you. Thank Kanti thanda inkinga ukuthi kuzosuke kuphakama imimoya. Hawu. Awu line ongaka shem. Awu ngeke. Mahlabisa. Cela Mahlabisa. Nibathathele uma bengekho. Nibathathele uma bengekho. Umamdala wakwagumbi. Umamdala wakwagumbi. Umamdala wakwagumbi. Nani? Yeah. Ufuna ukudla mina eyibo. Mama kaTshangase. Mama kaTshangase. Hlupha ngokuthi uqala ukuphaka kuqala. Hey. Njengalapha kumele ushaye ulayini. Kokumashange. Ugogo. Umuntu omdala. Bani? Kwenzakalani lapha ezansi? Kwenzakalani? Anti waDuma kude. Ilahle ngokuthi Anti wakwaDuma kude. U-anti wakwaDuma kude. Sesicela. bobabili ngizwe ngabo. Cela bakhongo bobabili omdala nomncane. Omdala akalalela mkhongo omdala. Umkhongo omdala. Uyomncane akabuye ngalana. Hayi ngesidumbu. Ngokuthi uyena owafika ekhaya kuqala. Lala baba sizokukwenza lokhu. Hayi bo. Hey! Into yantombazana. Uyabona ngiveza okunye. Lucky notwana. Hayi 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 abanophaka abanophaka. Asambeni ma. Asambeni ngihambisela uzi. Bozani. Ulucky notwana. Sengikhona mina. Bozani. Lucky notwana. Wayengaphambili. Ngiyabiza. Phumlani. Bandile. Ubandile lo Phumlani. Usabelo. Laba bendawo siyabaseka. Hayi sekuyaphela nje lapho sekuyaphela. Ya. Ngoba bayaphaka ukudla phezulu kuyadliwa. Egcekeni bakuthi. Kanti kuhlobo lapho kodwa uhamba ukubona. Kade egcekeni. Bazodla. Bazodla ngoba namhlanje olunye usuku. Umthwana. Famo. Ngibona ukuthi Sawubona, ngikubona ngikhuluma nobani? Ngingakhuluma nomuntu. Musukhuma. Lengoma DJ. Imani. Mazi. Aw. Yini ke lokhu uyakudla lokho? Cha isigcobo. Oh, ukugcoba. Papa ngimgcobe ngempela. Wena ukugcobe njengagezile. Ngoba engagezile lo baba kwenzakalani ngaye? Uyagezwa ubaba qeda agcobe. Qala ukugeza. Oh, hayi lokho usikhumbuzo lamakhwapha. Mhlawumbe ube ukhulala inamzane. Lapha ke siya. Usula ntombi. Yebo, usungalala usudlile akithi. Ngesakushaya. Lala phela usudlile. Uyalala phela uma esedlile. Solile ukuthi loqala ngokulala engadlile kwenzakalani? Uthi uzovuka ephakathi kwabili wadla. Hhayi olunye udaba ke lolu. Qala ngokulala agcine ngokudla. Sesiyabonga. Ikalamba Films.